Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu ginqanje ngephuzu majiji komani. Bathi umfana empalisa emncane oda ngabadida bethi mntalandi cha. Bamsukela bakithingana ihlazo cha. Ufunza baphathi bezonqamala lo dwelishezi bathi ntombi zimdansa ngejaba. Zithi umuhle webhutsu. Umuhle wemajiji komani. Bafowethu namhlanje ngithanda nje ukuniphathela indlela elula, indlela eyisimanga. Yokuqala ingxoxo nje nentombazane. Indlela le elula yokubreaka iice nentombazane. So ke ziningi indlela zokubreaka iice zokuqala ingxoxo nentombazane, but ke ngithanda ngikuphathele enye elula ngendlela eyisimanga, uyabona. So ke akuthina sonke esidalelwe ukuba nesoka, esidalela ukubeka kahle amagama mangabe sikhuluma. Yabona, kodwa lokho akuchaza ukuthi phela kufanele mangabe ungenjalo ungelona igagu emlonyeni kufanele ungaqonya. Cha, akuchazi lokho, yabona. Ngoba mawuzothi uyabheka baningi abantu la ngaphandle. Ziningi insizwe la ngaphandle. Ngeke ungitshela zonke zingamagagu, zonke zishanga isoka nje ziyashelela lo limini. Cha, akukwazi. Kodwa inqwaba yazo lezo insizwa ziqonyiwe, yabona. So akufaneleke lokho kukuvimbe ekuthenini uthole intombi, yabona. So ke ngithi ngikuphathele nje indlela elula ekuthenini uqale ingxoxo okanye nje ubreak ice nentombazane, yabona. So ke kungenzeka ke mhlambe uyikwala, yabo, uyasaba ekuthenini mhlambe ufuna ukukhuluma nentombazane. So uyasaba mhlambe ukuzitshele ngaphakathi hayi mangithi ngiyayikhulumisa le ntombazane izovela ingiphoxe nami ngiphendule kabi base ngiphatheka kabi noma nje izovela ikhipha ummese ingigwaze noma ivela ikhipha isibhampom ingidubule bese ngiyafa. No, ngiyayeka ngeke ngize ngikhulume naye, yabo. So angazi imicabango nayo mangabe ubona intombazane ofisa ukuthi ukhulume nayo noma ufisa nje ukuyishela. So angazi imicabango nayo. So ke whatever imicabango nayo, ngiyathemba ukuthi le ndlela izokusiza ekuthenini ukwazi ukuqala ingxoxo nentombazane uqhubeke. But yabona, ngoba into esengiyibonile isikhathi esiningi into eyinkinga isekuthenini uqala ukubreak ice nentombazane, yabo. So once wal break ice akusuke sekulula sekushelela yonke into ugcina uthola inamba awukalula. But into eyi-challenge kakhulu isekuthenini uqale ingxoxo, yabo. So ngithanda ngikuphathele le ndlela ke, yabona. So le ndlela lena ke ilula. Ake sithi usetaxini, yabo. So ngiyathanda ukwenza isibonelo ngetaxi ngoba abantu abaningi bagibela itaxi, yabona. So kungenzeka mhlawumbe wena unemoto yakho ujwayele uhambela ngemoto, but mina umehluko esengubonile phakathi kwetaxi noma uyihambela ngemoto yakho ukuthi, yabona, uma uyihambela ngemoto isikhathi esiningi awusitholi sokubona abantu, ukhulume nabantu, socialize nabantu, yabona. Kanti mangabe ubamba itaxi nje, let's say mhlambe Monday to Friday usuke emsebenzini ubamba itaxi, mhlambe ngabe esikoleni noma uyemsebenzini kukwena, but mawubamba itaxi nje umuntu ojwayele ukubamba itaxi uthola abantu abaningi, yabona. Uhlangana nabantu abaningi, amantombazana amaningi owabonayo, yabo. Esontweni nje ngeke ungitshela ukuthi ayikho ngisha u2 amantombazana owabonile, akuchazile, yabo. So kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi ihlele eduze kwakho noma mhlawumbe ihleli lapha ngaphambili and uyayibona. So ithi mangabe sayehla wehle nayo uhambisane nayo uzibike uthathe inamba, yabo. So mangabe umuntu ogibela itaxi into esengiyibonile leyo, mhlambe wena ubona ngenye indlela. So kube ngcono uma umuntu ojwayele ukugibela itaxi nokuthi uhambe ngemoto yakho, ngoba njoba ngisho ukuthi mawugibela itaxi ubalula kanjalo. So le ndlela le ake sithi le ndlela le yokubreak ice ake sithi usetaxini, okay, na intombazane ihleli eduze kwakho, yabo. So njoba ihleli ngathi kuwena khohlwa indaba ukuthi kufanele ube namagama amnandi nani because iyo lento ebanga ukuthi ugcina usunovalo usaba, yabo. So sama ukugwema leso simo esikanjalo. So ke ngisho ngathiwa uyigwale njani angikholwa ukuthi le izokunikeza inkinga, ayingakuvuma phela. Okay, na ihleli intombazane eduze kwakho, let's say mhlambe kade nigibela so senihlelike, okay. Mhlambe uyayibona izithulele nazi la eduze kwakho, izithulele ingane yabantu nawe uzithulele,
Okay, mhlawumbe ungaqala nje uyibingelele. Sawubona Nkosazana. Let's say mhlawumbe izovuma. Ithi yebo. Mhlawumbe bese uthi alright. Yabo. Uyawuzwa lo right wami ngishoyo. Ungathi right ngoba phela izozitshela ukuthi uthi mhlawumbe uyibuza impilo izothi hayi nge right yabo. So ngifuna uyibingelele. Sawubona Nkosazana ivuma bese uthi right. Yabo. U-right lo ushoyo ukuba concerned like njobe ethule. Yabo. So njobe ethule isikhathi esiningi umuntu mangabe ethule suke kukhona into ayicabangayo whether into enhle emphethe kahle noma into embi emphethe kabi yabo. So isikhathi esiningi umuntu mangabe ethule so kukhona into ayicabangayo yabo. So not always phela yabo. So kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola umuntu uthuli ayikho into ayicabangayo uthuli. It's like umuntu olele yabo. Kufana nokuthi ushayela imoto kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ushayela imoto like usulele ushayela amehlo wavulile but ulele yabo. Uthi mangabe uphaphama umqondo usubuye ushaya uvalo oluncane ngoba uyabona ukuthi ubusulele yabo but amehlo ungawavalile uwavulile. So kuyenzeka na kanjalo ukuthi umuntu uthuli but ayikho into ayicabanga yabo usulele nje like ulele kodwa amehlo ewavulile. Alright, so nakho intombazane njoba ngisho ukuthi ke uzobe usuthi alright yabo. Uright wakho lo ushoyo like uconcerned njobe ethula ukuthi it's like uyambona ukuthi njobe ethula khona into ayicabangayo whether into njoba ngisho kuyenzeka kube into embi noma into enhle emphethe kahle noma emphethe kabi uyena uzobe sekwazisa ukuthi injobe ethula ile ayicabangayo kangaka yabo. So uyambingelela bese uthi alright like umbheke bese uthi alright yabo. Mhlambe isikhathi esiningi impendulo ozoyithola lapho uzothi ngi-right indaba yabo. Indaba esho ekuphendula kanjalo because uyakubona indlela ombuza ngayo ukuthi yabo it's like uyabona ukuthi khona ungahambi kahle. Now uyacabanga nje nawe umuntu ekubingela bese ethi right yabo. Now uzoqala usole ukuthi hayibo ngi-right indaba yabo. So mangabe esho kanjalo ethi ngi-right indaba uzobe usho ukuthi hayi yabona indlela othula ngayo it's like kukhona into oyicabangayo and lento anginaso isiqinisekiso ukuthi mhlawumbe into ekuphethe kabi noma into ekuphethe kahle but ngokomcabanga ungola usamwe yabo like ukhuluma naye umbhekile and umhlohlela amehlo not phela amehlo onke yabo but like interested yabona like yabo naye uzobe sebona ukuthi hayi okay njengoba usho kanjalo shothi uyabona njobe ethuli khonta icabanga njoba ngisho ukuthi umuntu mabe ethuli most likely khonta icabanga. So mhlawumbe uzobe sekwazisa ukuthi hayi no ukuthi nje kunento nje engiphethe kabi noma hayi ngiphethe kahle noma but khona impendulo azokutshela yona ngalento abeyicabanga yabo. Njoba ngisho mfowethu iyona ndlela elula ngendlela esimanga leyo ekuthenini uqala ingxoxo nomuntu ngokuthi umbingelele bese nje right yabo. Njoba ngisho ukuthi naye uzozibuza ukuthi uyangi-right indaba yabo. Then njoba uzobe usumtshela no yazi indlela othola ngayo it's like awukho la ngokomcabango ujulile. So ekujuleni kwakho angazi noma lento into ekuphethe kahle noma into ekuphethe kabi yabo. Uyiqala nje kalula kanjalo ingxoxo. Indaba ngikutshela leyo nto ingoba kuke kwaba khona isikhathi la khona bengisuka eThekwini ngiye eMaritzburg yabo. So ngihlele etaxini eback seat. So intombazane angiyinakile ngisho kuyinaka ihleli nje nami ngizicabangela into zami ngimazi ngiyambheka lo muntu uthula ufocusile ngendlela eyisimanga yabona. So ngabe sengimbingelela ekumbingeleleni kwami ngase ngithi right yabo. Wayesephendula kanjalo wathi yangi-right indaba. So ngase ngisho ukuthi no indlela othula ngayo it's like usamwe ngokomcabango ujulile yabo. Ngikutshela ukuthi ngathi mangisho nje kanjalo kwabe ngisusile yaxoxa intombazane sazi yahamba iTexas ayofika eMaritzburg kanjalo nje ngokuqala nje ingxoxo kanjalo nentombazane ngokumbuza nje right njobe ethule yabo. So yaxoxa intombazane ngixoxela ngomndeni wayo ukuthi nje bisuka ngumawayo manje ya umthetho iya eGoli kodwa izoqala eMaritzburg yabo. Angitshela nje yonke into nami into okufanele ngiyenze lapho ngafocus ngakhombisa ukuthi ngiyilalele phela into ebalekile umuntu mangabe exoxela into ekufanele uzifundise yona. Umuntu mangabe exoxela into let's say into enhle
fanele umbuke like ufocus again ne smile because lo muntu uxoxela into enhle ake sithi nje into enhle emphethe kahle yabo so kufanele focus with a smile ukhombisa ukuthi nawe uyayithanda lento eyenzakalayo ngoba vele ukutshela ngento enhle emphethe kahle ake sithi mhlawumbe uxoxela into embinyana engamphethe kahle noma edabulisa uzofocus again but ngeke usmile phela ngoba into engajabulisi but uzokhombisa uzogqoka lobuso bakho bokudabuka kancane but ukhombisa ukuthi ufocusile again yabona umuntu mangabe ukhombisa ukuthi umlalela uyaxoxa umuntu yabo so kanjalo nje uzolibreaka kanjalo iice ukhulume naye umuntu bese uthatha inamba kalula nje kanjalo yabo so ngeke izikushaya intombazane enye yezinto ekufanele uzifundise yona yabona mangabe uyoshela intombazane ake sinje mawukhuluma intombazane isuke ingayiphethe into erecordayo like ifoni mhlawumbe uzothi mawusondela ipress record wona nguseyeza uthi ngimrecord uzothini mina ukhulume naye uzothi mawuqeda bese idlalela iSouth Africa yonke ithani imlalelo bengizama ungishela bese uyahleka iSouth Africa yonke no so ingarecord and most likely lo ntombazane ozama ukuyishela awuyazi yabo so mhlawumbe uhlangane nayo say mhlambe edolobheni noma kuphi so usabani yabo ukusaba kwakho noma ngathi ufike wabheda vele umuntu loyo mhlawumbe ongeke usambona it's not like mhlambe mawubhedile even two umuntu uyamazi like niyazana ngeke azagijima ekubangani bakho ayobatshela ukuthi we lo akakwazi ukushela yabo no so mangabe usaba nje ukukhulumisa intombazane ezinye izinto lezi kufanele uyicabanga so ngiyathemba ukuthi le ndlela izokusebenzela okuyizame nje ngamabomu even if two intombazane engachaza but ngenxa ukuthi umuntu uhlele eduze kwakho uthule umbingelele bese uthi right yabo like ukukhombisa ukukhathazeka uzokuphendula mhlawumbe njengoba ngisho uzothi hayi ngiright indaba bese uyamtshela lento ekutshela yona yabona ngisafuna lo ngiphini then uzobona ukuthi emva kwalokho ingxoxo izobe sizihambela kanjani yabo so ngiyathemba ukuthi kukhona ukufundile